Sanibonani, welcome back to my channel. Welcome back to yet another video. Thank you so much for joining. Yabonga kakhulu ukuduze. Thank you so much ungakhohlwa ke njalo ukuthi kumele subscribe mangaba ka subscribe, like video, share video and nokubuka ama ads njalo ke mangabe pop up during the video. Yabonga kakhulu guys. So kule video ke sisakhuluma ke ngokudlula emhlabeni kaMama uZanele Mbokazi. Kunodaba engibona belukhuluma laphana olama Crown Gospel Awards. Remember umama ke ube a founder of the Crown Gospel Awards. I don't know if she was a founder or co-founder, something like that, whatever. So yeah, I mean you guys ke umama usephumule uyawadlula emhlabeni and kuzwakala ngathi ke kuthiwa ke ubevele esesenza amalungiselelo ke wama Crown Gospel Music Awards. So ke kuthiwa ke bathi bona uzoqhubeka ke lo mcimbi guys, no matter ke umama eselele uzoqhubeka ngoba vele sewuhlelile yonke into kuzomela iqhubeke iyenziwe into kanjalo. Mbona besibhalele lapha kayiseleze bechaza ke ngalolu daba you guys, bathi bona uzoba khona umcimbi ama Crown njengokuhlela ke kukaMama uZanele. So ke kuthi uzobanjwa ngenyanga kaNovember lapha nomcimbi wezindondo ama Crown Gospel Music Awards okade uhlelwa ke uZanele Mbokazi. Umama uZanele bena 52 shone ngomsombuluko ekseni isolezele lathola ukuthi ube sematasata selungiselela umcimbi walonyaka okuvela ukuthi ke ubuyela kwaZulu Natal. I think bubanjela lana eGoli this time around uzoba se KZN. Umthombo osondelene nomndeni ke utshele ke isoleza ukuthi noma uZanele ngasekho kodwa ke konke kuzoqhubeka ke ngokohlelo lwakhe, akukho kuzovimba umcimbi vele kulonyaka. Kube seziqalile ke izingxoxo zokuthi lo mcimbi ke ubuye ngoba besingeke esisaqhubeka isivumelana kade benaso seminyaka nesifundazwe iGauteng, njengoba ke lo mcimbi wabanjelwa khona ngonyaka odlule. Uma sekudlule konke kumcimbi uzoqhubeka ke ngokwezenhlelo zawo. Kwasho ke wona lo mthombo uveza ukuthi uZanele uphumule njengoba ke isimo sakhe ngesonto ledlule besivele satshintsha ke sasibi kakhulu. Odokotela batheke umoya wakuba ungasafiki ngendlela ebuchosheni, kwacaca ukuthi kuya ngokuba kubi. Wangena esibhedlela ngomsombuluko isimo sakhe saya ngokuba sibike usuku nosuku. So ke isolweze izolo lihambele ke emzini wakhe ngaseLamesi lapho kugcwele khona izimoto njengoba ke izihlobo ke nabanye akade esebenza nabo bebezobhonga ke emsanweni into ekanjalo. Kufika amaciko ahlukile awokholo ke nawe ezobhonga lapha emsanweni into ekanjalo guys. Emndenini bekubonakala ukuthi isimo sibi njengoba ke usizi belubhalwe ebusweni ezingane zikamama ebeziphuma ke zingena esangweni. Umyeni wakhe ubaba uPastor Mpendulo Nkambule ubonakale kancane efika nokhulumela ke umndeni uSithembiso Mtshali nobingelela kade bengaphandle kwesango wasengena ke ekhaya. Omakhelwane bomdabo baseNdiya nezinye ke okay, omakhelwane ke bomdabu abaseNdiya nezinye ke izisebenzi zasendlini ezikhulume nosoleze bathe bebengakezwa ukuthi kwenzakaleni, bebemangala bebona izimoto zigcwele ngaphandle. Shame abantu kade beyakhelane nayo mama, sebebona nje isiphithiphithi beyibuza ukuthi kwenzakaleni. So isoleze lelaphinde la habula ke izindaba zokuthi inkonzo isikhumbuzo izoba ngolwesine bese emncwabo iba khona ngoMgqibelo. Kodwa ukhulumela umndeni uSithembiso Mtshali uthe basazohlangana njengomndeni bese bememezele emakhasini ahlukene ezinkundleni zokuxhumana. Abaculi bokholo kukhona kubo Ayanda Ntanzi, uJumbo, usiphumelele Mbambo, uDumi Mkokstad, uThina Zungu, uThobekile uMelusi Mbokazi, Handlela, Babo Malini nabanye babonakale ke nabo bezobhonga emswaneni into ekanjalo emzini kaMama uZanele. Bekhuluma lapha ke nephephandaba bamchaze njengomuntu obewusizo kubo uMama uZanele. uMelusi Mbokazi uthe nomsebenzi kaZanele endimeni yomculo okhulu womkhulu ukuba ke nomcimbi ofana nama Crown bekungenye ke izindlela zokukhulisa kumculo okholo namaciko. Kukhona abaculi abadumile okumanje nje abathola ithuba kulo mcimbi kwaba ukuduma kwabo. Siyambonga kakhulu ke ngalokho kwasho umyeni lapha. Uthobekile ucwebe izinyembezi njengoba ke eveza ukuthi umculo wetende awungafakwa kweminye imicimbi yezindondo kodwa uZanele waba wokuqala ke ukuqhamisa. uJumbo ke Nyangiwe uthe ke balimele kakhulu kodwa babonga uZanele ngakho konke ke akwenzile futhi ke waba nenhlanhla yokusebenza naye.
Uqokwa ke kuma Crown Gospel kwashintsha impilo yami umculo engiwenzayo. Abantu babezibuza ukuthi ngubani kodwa wabaphendula ebatshela ngami. Silimele kodwa ke usebenzile sila sikhona nje uyena ubesixhumanisa nabantu beziteshi ze-television nomsakazo ukuze siye phambili kuchaza lapha ke uJumbo. So amaqembu ahlukile kazipolitiki adlulisele ukukhulu ukudumala ke ngokudlula emhlabeni kukaMama uZanele. Khona okwenzekayo manje igazi engikutholayo kuthiwa ke umcimbi ke kade vele sewulungiselela umama wama Crown Gospel Awards, something like that. Shame bazomake sure ukuthi uyaqhubeka noma engekho. I'm sure spiritually she will be there ke noma ke physically she can't be there. Abaqhubeka bawenze you guys ezokwazi ukuthi akujabulele lokho something that she loved. And yeah, you guys, siyabonga kakhulu ngizolaphana ukukhulunywa ngokuthi ke memorial service izoba khona ngeThursday, and then ke ngathi umncwabo kube khona ngeSaturday. Ikhona ngikuthole la mangifunda. So yeah man, you guys will look out and ngizona update nje ngenjwayelo guys. Ngiyabonga kakhulu ukuthi imamele video. Thank you so much. Asiphinde sibonane njalo kwenye video ezolandela. Bye.